baba wethu wasemazulwini. Ubaba wethu wasemazulwini it's umbrella yomkhuleko. Amen. Baba wethu wasemazulwini it's umbrella, i-umbrella yomkhuleko. Wonke umkhuleko ozosebenza usebenza ngaphansi kwe-umbrella ewubaba wethu wasemazulwini. Malingcweliswe igama lakho. Alikho elinye igama elingcwele ngaphandle kwegama likaJesu Kristu. Alikho elinye igama elingcwele ngaphandle kukaNkulunkulu, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Alikho elinye igama. When you pray, this is how you should pray. Unendlela yokukhuleka masibazalwane. Bayekele laba abakhuleka ngeyabo indlela, but banendlela yeBhayibheli, indlela kaNkulunkulu yokukhuleka. Uthi uyafika engathi asikhuleke ngokufana. Ngayengafika ibaluleka namwenza kakhulu. Ngayengafika ezesisini banendlela yokukhuleka. Nami ngafunda leyo ndlela yokukhuleka because why? Once uqala uku-initiate uzosuswa kule yakho ufake kule yakho. Watshintsha lento njengasikwazi ukukhuleka ngesizwe. Because ngafika kwi-altar speed. I-altar ngadukisa yebo mapedi badala uNkulunkulu bathi base-altareni ekhanyana. But uthi ngalikhuleka. Ithi uzakuba nikhuleka umethu. Ushibethu uthi umethi 36 verse number 9. Anothi manikhuleka bawethu singasuka. Sikhuluma bangena egedini. Khona abanye bangena egedini. Bathi sikhulekile ngamongo, sikhulekile kanyathikazi. Yebo khona ama-altar abawavusayo. Athi wena mina mangena ngingena ngegate ngithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngoba iyona nto engiyaziyo, iyona nto ephila phakathi kwethempeli kaNkulunkulu, igama likaJesu. Ingakho there's a magnet, there's a wire, there's a communication kumzalwane nezulu. Ingakho mawulele uvuka izimpi uthi ngegama likaJesu uyazihlulekisa, uthi ngegama likaJesu ulwa nezimpi ngoba wena unento unegama onikwe lona, igama eliphiwe kunya. Phezulu kwamagama eSukwini noma bakhona basejele uSilo Paul bafika ejele la kunemithetho. Babafika phakathi kwejele la kunemithetho kodwa angazi ukuthi i-system yasejele ngesikhathi sabo bekunjani. Kodwa kusuke abantu kuthiwa la kunalabo benambe so la senza so, but bathe basebafile basejele baba ne-system yasezibona bahamba ngesisimo sezulu kwazwakala behlabelela baboshiwe bahlabela ingoma zokukhuleka ngoba bahamba noNkulunkulu enkululeko. Kusho ukuthi ngizamukela noma kungathiwa sikuthelele khona ithina ukudekele khona wena umazi ubaba wethu wasemazulwini. Balingcweliswe lakhe igama. Abathi kunezinto esifundiswa, kunezinto abantu abafundiswa zona. Kunabantu abafundiswa ukuthi noma babuye indumbeni namhla kusasa imanje sithi wena ugezile ngemithi mawufika ugcinizela abantu bese thina nathi nifundiswe siza naso. This is the